Sekuphinde kwaxoshwa omunye ongenela umncintiswano Big Brother Mzansi ngenxa yamagama alumelayo. UYolanda uxoshwe ngoLwesihlanu ngemva kophenyo ngenkulumo ayenze ohlelweni olukhonjiswa ebusuku nemini ku-DStv channel 1980. Kuthiwa-ke wenza inkulumo ethinta ukunukubeza omunye osendlini. I-Multi-Choice ikhipha istatimende lapho ithi-ke yenze khona uphenyo ngenkulumo kaYolanda. Asikugqugquzela ukusetshenziswa kwabasendlini ohlelweni futhi-ke sikuthathela phezulu ukuhlukunyezwa ngokobulili. Ngakho-ke obesendlini uYolanda owenza inkulumo enokusabisa usekhishiwe emdlalweni kusho-ke istatimende. UYolanda ulandela-ke izinyathelo zika-Bravo B owaxoshwa-ke ngasekuqaleni kohlelo ngenkulumo-ke ejivaza abesifazane.